Hey wona lolu homo lolu uthuki lolu uphahla ungalwazi noma umthe noma ukhubazekile. Ngithi mina uma ngabe nina niqondile njengalolu limi olukhulumayo ongenziswa indlala yini ngasibizi kuthiwa ziyawushaya kwenziwa yini lokho haze ngizwe mina nisibiza kuthiwa ziyawushaya noma oyedwa wenu nje aninabafazi aninabani ndibele uyophahlazwa amanzi nithi niyageza nigeza ubuyoni ustakhe home affairs awuzazi noma you are confused, you are hungry, you are rubbish. I'm telling you straightforward. Unenkinga usho kube ne-boxing tournament against you qala nje ngeqiniso phahlaze ngalo muze ufike bese ngishaya nqindi njengositha uyilutho bese ulanda